Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Izokuba isixazululo ekagesi eRichards Bay. LDA lincenxe amavoti eThekwini. Kanti bazokukhomba notshwala abaphazamisa okahulumeni. Sanemukeleni nabendloveni amandla kwindaba ze1KZN TV. Kulindelwa ke kudala amathuba omsebenzi ukwakhiwa kwesiphehlimandla sikagesi ozobusebenzisa igas phecelezi combined cycle power plant ongeyokuqala ke nqa ezweni laseNingizimu Afrika. Lesi siphehlimandla sakhiwa ke endaweni yasozimboni eRichards Bay Industrial Development Zone edolobheni laseRichards Bay enyakatho nelikaMthaniya nokulindelwa ke sikhiqiza ugesi wegas ongu-3000 megawatts. Ungqongqoshe kagesi uDokotela Hosiya Nchora-Makgoba noNdunankulu kwaZulu-Natal uNomusa Dube-Ncube bahlole lesi siphehlimandla namuhla. Ungqongqoshe kagesi ehhovisi likaMengameli uHosiya Nchora-Makgoba uvakasheleke indawo engeyokuqala ngqa yohlobo eNingizimu Afrika ebizwa nge-Combined Cycle Power Plant okuyisikhungo ke ehleliwe okuzophehlwa kusugesi. Lesi siphehli kulindele ukuthi ke sikhiqize umthamo ongu-3000 megawatts. Kanti ke iRichards Bay Industrial Development Zone iyona ngendawo ehlonziwe kulokhu nokuzokwenzeka ke ngokubambisana phakathi kwenkampani Transnet uhulumeni wesifundazwe kazwelonke kanye nowasekhaya. We were able to secure a energy sovereignty in the country. There are opportunities for 3,000 megawatts of gas to power project, and we have identified this as a location for that project. Of course, the regulatory and permitting and licensing issues have been resolved, so we are good to go. The issues is around financial structuring with strategic partners. Eskom will be the primary off-taker, which will enable the commercial close of this transaction. Of course, the necessary infrastructure will be provided by Transnet because you need that infrastructure at the port. So all of these the players were together in one room and we're seeking to ensure that we resolve this and fast track the resolution of this. I mean, we get this right, it's going to be one of the biggest gas to power projects on the continent, and we know that there's also private sector initiatives in the area totaling close to 2,000 megawatts. So if you look at this complex, it can give us 5,000 megawatts of gas to power. And then there's also socio-economic benefits. It's going to remake the economic landscape of the province and this region in particular. Significant employment opportunities during peak construction and post-construction. I think that has got a significant amount of economic spin-offs that will be derived out of this project. So we are confident about attaining energy sovereignty as we resolve the load shedding problem in the country. uRamakgoba uthi ke lo msebenzi bafisa ukuthi wenziwe ngokusheshsha ukuze ke lo msebenzi uqedwe ngesikhathi. The timelines really are a bit on the conservative side, and I think the point we conveyed to the team was for them to go back and relook at the timelines. I think there were touch points that requires attention, so we've put together a joint technical task team that is made up of Eskom, Transnet, Richards Bay Industrial Development Zone, the Office of the Premier, the Office of the Ministry, pull all of those teams together at the technical level, and we are confident that they'll be able to streamline those timelines. Once they've finalized them, they'll bring it to, if you like, the political platform, and then we will be able to rectify them, and that's what we'll be announcing to the country. But the point I'm making is that we are fast-tracking it. I think we are extremely impatient. Of course, we'll work within the parameters of the law, but speed will be important in defining our work in this area. uNdunankulu wesifundazwe uthi ke imisebenzi kaNgqongqoshe kagesi isithela ke izithelo njengoba ke leli kubonakala ukuthi ukuhamba kagesi ngenhloso yokuwonga kusamile. uNdunankulu uthi kuba khona kagesi walolu hlobo kuyinto enhle esifundazweni njengoba ke izolelekela izwe lonke laseNingizimu Afrika ukuze ke kunciphe noma kuphele nya ngendaba yokuhamba kagesi phecelezi load shedding. Namhlanje ke uzogcwale sikisa ukuthi sakhuluma ngokuthi
kuzoba khona igas ezokwazi nayo ingene kwipower ezokwazi ukulayithisa even iSouth Africa eyonkana. Okusijabulisayo ke njengesifundazwe saKwaZulu Natal ukuthi isifundazwe sethu singosokuqala esizokwazi ukusiza iSouth Africa yonke kanti futhi neAfrica ukuthi ikwazi ukuthi ibe nogesi futhi indaba ye-load shedding kube yinto ngempela esiyiphupho. Lesigezi indaba 1KZN TV ngingosamgeliswe Nqolonga ngeSeritus Bay. Iyaqhubeka ke imikhankaso yeqembu iDemocratic Alliance onxenxa abantu bakuleli kuba bakhethe lona ngosuku lokhetho njengoba loyo ugaqelo somndunankulu kwaZulu Natal kuleli qembu kanye nemeya seKapa uGeordini Hill Lewis bebambeka ingxoxo nezakhamizi zaseChatsworth eThekwini ukuzwa izikhalazo zabo. uLewis ucobelele laba ngabakwenzayo ukusiza ukuthuthukisa idolobha laseKapa nabakholelwa ekutheni kungasiza ukulekelela idolobha laseThekwini nabathi lokhu liqhubeke njalo nokufadalala. Njengoba idolobha laseKapa lingamanye akulela abalwana ahamba phambili umhlaba wonke, imeya leli dolobha ihambele indawo yaseChatsworth eThekwini ngenhloso yokucobelela ngabakwenzayo ukuthuthukisa idolobha labo. Uthi ke kwamukelekile ukuthi iTheku lidla imali yezakhamizi eyikhokhela izinsiza zamanzi nogesi kepha ube uhluleka ukulungisa ingqalasizinda yakho. What eThekwini is getting away with in terms of milking residents with massive increases for services that they're not really getting is just unacceptable and quite outrageous. It's amazing to me that it's not actually a national scandal. And this is the second year running. Double-digit increases last year, double-digit increases again this year. Over 2 years, that's 25% plus compounded increases. It's just outrageous. Especially when you consider it would be one thing if there was a lot of money going to investment and fixing the problems, but it's not doing that. It's going to salaries, it's going to nice to haves, it's going to, as we've heard, this incredible story of 25 million rand on new vehicles for the mayor. It's going to that kind of thing instead of fixing the problems we've heard from Mrs. Supin and other residents here today about water, about potholes, about lights and so on. Now, I also heard a resident like this, certainly not a financially well-off community. Pensioners are not getting any support from the city of eThekwini. No support at all, even though they are SASSA pensioners. Now in Cape Town, we've got the widest, most caring package of support for pensioners and the indigent of any of the cities in South Africa. uHill Lewis ubehambisana nalo iqembu leDA elifolosa ngayo wesobundunankulu kwaZulu Natal uChris Pappas kanti bahambele inxaxhela yezitolo kule ndawo bekhulumisana nabathengi kanye nabanikazi bezitolo baphinde bangena umuzi nomuzi ukuyizwela mathupha inhlalo yabantu baseThekwini. The hospital, they don't treat the patients very well, and when we collect our medication, we don't get all our medications. We always get medications less. Our medications are always less because I am a patient of RK Khan's hospital, and I go every 6 months to RK Khan's for consultation. And whenever I go there too, they don't even treat me well. And even all the other patients too, they are not treated very well. And another issue is our load shedding. And we have power cut all the time. And even water shedding. We need all that to be sorted out. And our roads are not even properly done up. There's a lot of potholes. When it rains, the pipes get bust. And then they do repairs. The repairs take sometimes 3 days, 4 days. I used to get rebate, from the rates. Now, since I went and applied for the card system, I see that the rates is not coming down at all. It's going higher and higher. Njengoba osukwini lwayizolo kuphasiswe isabelo mali saseThekwini uPappas ugxeke ukuphasiswa kwaso ethi-ke kungukudelela umphakathi wakuleli dolobha uveze ukuthi sebejahe ukungena emandleni zebezocela kumengameli ukuba ngingenelele uphiko oluphenya inkohlakalo kuleli iNIU ingenelele lapha eThekwini. Into esizoyenza ukuqala nje singenelane eThekwini sifaka under administration into yokuqala sitshela umayor sitshela umunicipal manager ukuthi siyabaphuca amandla abo sifaka amathimba lana azokwazi ukusebenza. Kwesibili ke sithi baningi abasebenzi o senior manager o deputy city manager ngikhuluma ngabantu abasebenza ngaphansi abahluphekile abanazo insizwe zokusebenza. Ngikhuluma ngalabo abahola amamillion abahleli lapha eCity Hall baqhubeka bayahola le mali enkulu kabi.
so sizofreeza ama-bonus abo sizoqinisekisa ukuthi siyahlela nje ukuthi niyawenza umsebenzi uma ningawenzi siyabaxosha laba abaphethe lapha ngaphezulu ngoba akunasithunzi akulungile akunabulungiso ukuthi abantu lapha ngaphezulu baqhubeke behola kodwa abantu abahluphekile. Kwesithathu-ke sizoya kumongameli sicele i-Special Investigative Unit SIU ukuthi bangene lana ikakhulukazi kulo mnyango lo wamanzi nendle ngoba siyazi ukuthi corruption inkulu lapha ama-waterkan lawo esiwabonayo ama-water tanker i-corruption inkulu kabi lapho so sizoletha i-Special Investigative Unit njengohulumeni wesifundazwe ngaphansi kwe-DA singene lana siklina leya department ukuze amanzi azokwazi ukuphuma empompini. Ey'ndabeni ze-One KZN TV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Ngqongqoshe umnyango wezokuthutha ukuphepha kanye nokuxhumanisa umphakathi kwaZulu-Natal uSipho Hlomuka uthi bazophoqeleka ukufaka bezomthetho kulabo osomabhizinisi abanomkhuba wokuphazamisa imisebenzi kahulumeni. Ukusho lokho ngesikhathi yokwethula imiklamo emibili okwakhiwa kwemigwaqo endaweni yaseKokstad ngaphansi kwamasipala waseHerigwala. Uthi lesi senzo sosomabhizinisi siphazamisa ukuhlinzeka ngentuthuko emphakathini. Ubonakala wanda umkhuba wosomabhizinisi abancane abajwayele ukuphazamisa imiklamo esuke yethulwe uhulumeni benezikhali ezithile kanti ungqongqoshe wezokuthutha ukuphepha kanye nokuxhumanisa umphakathi uthi njengoba kwethulwe lemikamo umphakathi kanye nosomabhizinisi bazohlomula kanti bazofaka kwabomthetho uma bengafuni ukulalela ngoba basuke bevimba intuthuko. Ukushe lokhu ngesikhathi ezokwethula imikamo yokwakhiwa komgwaqo endaweni yaseKokstad. Sizothula imigwaqo emibili emkhulu imigwaqo kade sihluphe kakhulu abantu bakithi P601 esifaka imali engango-390 million ozokwazi ukuthi ulungise umgwaqo wonke uzophela. Siyafisa ukuthi sibambisane nabantu bakithi ukuze iproject iqale kahle futhi iphele kahle. Bafuthi osomabhizinisi abancane bazobhenefitha kuyona le migwaqo. Siyafisa ukuthi abantu babambisane nathi. Siyazi ukuthi kwezinye izikhathi ukuthi mase sekuqala sekusetshenziswa sekufika abantu futhi uzomisa ama-project bezibize ngama-forum. Sikhulumile-ke nabantu bakithi sikhulumile namaphoyisa ukuthi abantu abazophula umthetho bamisa uhulumeni uma soqala sixoxe nabo kodwa uma bengafuni ukulalela asinayo enye i-option ngaphambi kokuthi sinikeze umthetho wenze indawo yawo ngoba akekho umuntu ofanele avimbe intuthuko. Uthi ukwethula kwalemikamo kudala inqaba emathuba omsebenzi. Abantu bakithi bazothola amathuba omsebenzi bazoqhashwa. Abanye babo baqhashiwe namhlanje kwabonakalisa ukuthi lento ehlezi ikhulunywa ukuthi uma ungaphezulu ka-35 years awuqhashwa into engalona iqiniso. Uma kukhulunywa amathuba omsebenzi iyehla necrime. Imeya kamasipala wesifunda iHerigwala uthi abakuthokozela kakhulu ngalemikamo isibalo sokwanda kwamathuba omsebenzi. Lama project wonke azonika amathuba emisebenzi angaphezulu kwa100 ehlangene even naseyinkontrakini zizoba khona ezizothola ngobuningi bazo kuzothola iincontracts zabesifazane ezeyouth ezabantu abadisable ezabantu abama-veteran. Imeya kamasipala iKokstad uthi ukulungiswa nokwakhiwa kwalemigaqo kuzokwehlisa isibalo sabantu abashona ezingozini ebezenzeka kulemigaqo ngenxa yesimo sawo esingesihle. Le migaqo ibikade imibi futhi idala ingozi ebantwini abaningi. Now kuzosilekelela ngoba kuzoreduce the number of fatalities esizibukile ebesenzeka kule migaqo. Nokuthi abantu bakithi ke ukwakhiwa kwemigaqo kuconnect abantu ukuthi basuka indawo abakuzona baye kwezinye indawo. Sikuvuyela kakhulu ngoba lento yama-potholes emgaqweni akuyona into esivuyelayo njengohulumeni ngoba ingena ezipaketheni zabantu abasuke behamba ngezimoto kuqabhuka amatayi wabo uthola ukuthi bangena ezingozini. Na lokho sekuyavaleka ngalolu hlelo uhulumeni asilethele lona. Lo mbiko benwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze-One KZN TV ngiseKokstad. Ake siye etolweni nebeselo sobuye sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi ukuthi nisahleli nathi nje kwindaba ze-One KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Izokuba isixazululo ekagesi eRichards Bay. LDA linxenxe amavoti eThekwini. Kanti bazokukhomba notshwala abaphazamisa okahulumeni.
Uphiko lwentsha ngaphansi kweqembu lamakholo e-African Christian Democratic Party ACDP lukholwa ukuthi leli qembu lingaxazulula inkinga eyibhekene nelakuleli ikakhulukazi eyithinta intsha kulelizwe. Uhlalo wophiko lwentsha kuleli qembu Senzo Mkhwanazi unxusa amakholwa nentsha ukuba iphume ngomningi bawo kuyovotela leli qembu ngosuku lokhetho. Njengoba sekusele izinsuku ezingaphezulu kwama-20 ngaphambi kokuba kusingathwe ukhetho lukazwelonke oluzoba mhla zingama-29 kuNhlaba, amaqembu ezepolitiki abonakala lokho eqhubeke njalo nokuqhuba imikhankaso yawo. Iqembu le-ACDP liqhuba umkhankaso walo kwamhlaba uyalingana ezamazama ku-Ward 20 nalabo belisingethe khona nomqhudelwano wezemidlalo uheha intsha. Uhlalo wophiko lwentsha kuleli qembu esifundazweni KwaZulu-Natal uSenzo Mkhwanazi uthi abantu abasha basengathembele ku-ACDP. I-ACDP inenhlelo ezintsha zabantu abasha. Ngicabanga ukuthi sizwile kabanzi kumqulu wezethembiso zethu la khona ebese kubeka sicace ukuthi khona asisafisa ukuthi sibe nabantu abama-graduate okuyibona abasazoqhubeka beyofuna imisebenzi. Sifuna ukuthi kube negazette, uhulumeni agazette i-legislation whereby abantu abasha bezokwazi ukufundeka. So-ke iyayithi-ke yona i-educational system yase-South Africa woza mina ngizokukhangeza kodwa i-ACDP ayisho njalo. Ithi i-ACDP thatha nakho hamba uyosebenza ukhanda abanye abafana nawe ukuze sizozibambela amathupha thina kumnotho wezwe lethu, ngoba into esibambile thengabantu abasha size sibonakale sigxile kakhulu edakamizweni. Indaba ukuthi asikwazi ukuzibambela amathupha emnothweni wethu, sifundiswe ukuthi thina sohlezi singokhangezile siyofuna umsebenzi kobasi. Umkhwanazi ekhuluma nentsha ebihambele enkundleni ezemidlalo uveze ukuthi amakholo kanjalo nentsha kulele kubona ukuthi bashintshe ubuholi ngevoti njengoba kuza umhla zingama-29 kuNhlaba ngosuku lokhetho. Ave kubhlungu ukuthi sibone amakholwa emaningi eSouth Africa, kodwa ubone inhlangano efana ne-ACDP emele ukulunga noma intando kaNkulunkulu ibukelwa phansi amakholwa. Sizowanxusa kakhulu amakholwa futhi siyawanxusa namanje amakholwa ukuthi siyacela amakholwa nisondele. Iyona ndawo, iyona ngqalabutho yamakholwa le la khona kufanele nihlangane khona, sihlangane khona sizokwazi ukuthi sithungele injobe ebandla ukuthi izwe lethu silihole ngokulunga, uhulumeni wethu engashayi imithetho ethunaza umoya ongcwele okuNkulunkulu. Kanjalo nohlalo wentsha kwamhlaba uyalingana umfundisi Ntuthuko Khumalo nophinda beyikhansela kumasipala wakwamhlaba uyalingana uthi kubalekile ukuthi intsha isebenzise ikhono layo lezemidlalo ukuze ikwazi ukuziphilisa. So abantu abasha abaze ukuthi ikusasa lilele kubo, ibone kumele basukume bame ngeenyawo balwe la esithi khona abantu abasha abahlanganise nezinto ezenziwayo ezweni njengemidlalo, njengoba silethe imidlalo nje lapha. Abantu abasha abakhuthale badlale. Uke washo usihlalo wabantu abasha ukuthi imidlalo inawo ngisho impilo ongayiqhuba ngokudlala nje ungayithola imali, kodwa indaba isekuthini abahlelekile. Number 1, number 2, nama leaders kuma community awakwazi ukunakelela ezemidlalo. Iqembu ACDP ingelinye lamaqembu elibhekwe ukuthi lenze kahle esifundazweni iKwaZulu-Natal. Izindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo kwamhlaba uyalingana. Ngqongqoshe zokuhlaliswa kwabantu kanye nemisebenzi yomphakathi KwaZulu-Natal uSipho KK Nkosi uhambeleke igama lakhe ngaphansi komasipala waseRenkonyeni ogwini oseningizimu nalesifundazwe ukuyokwethula imiklamo eyahlukene yalomnyango. Khuluma-ke neziko le indaba udla ngamandla uthi phakathi kwayo kwekubalwa nokubhidlizwa kwezindlu ey'ndala ezingakhonga kahle kanye nalezi-ke ey'ndala ezingasekho esimeni kanye nezinye. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu kanye nemisebenzi yomphakathi esifundazweni kaZulu-Natal uhambele indawo yasegama lakhe ngaphansi kwamasipala iRenkonyeni ukuzokwethula imiklamo eyahlukene yalomnyango. Uthi liningi ushintsho bazolwenza kwizindlu ezindala kanjalo nokwakhiwa kwezindlu ezintsha. Baphinde bethula nosonkontileka abazobhekana nalomsebenzi. Besizothula ke inqwaba ama-project esewonke lama project mahlanu. 1, izindlu ezintsha esizozakha. 2, kube izindlu ezakhiwa kudala eseyibonakala ukuthi azikho esimeni. 3, izindlu ezakhiwa uhulumeni wona lo musha ka-94 kodwa watholakala ukuthi zinamaphuthanyana aziphephile kubantu, lokhu kwesithi i-rectification. So-ke lawo ma-project-ke sewonke akuma-ward amaningi ahlukene, but awokugcina-ke ama-project e-disaster, izindlu ezahlaselwa yikhukhula zika-2019. Iqhuba
uthi isifundazwe saKwaZulu Natal sisahamba phambili ngokuhlinzeka umphakathi ngezindlu. Uthi nalapho bengakafinyeleli khona bazofika. Uthi province edeliver izindlu ngesivinini iKwaZulu Natal and KwaZulu Natal yodwa kwamali besinikwe ngonyaka odlule 2.7 billion kwaqala uFebruary sesiyiqedile kwathi ngoMarch 31 sasikweleta ocontractor imali engaphezulu ka80 million silindele ibudget entsha ke esesibakhokhele nakuyona into ke njalo ke sigijimisa intuthuko ukuthi abantu bazi ukuthi uhulumeni wabo uyabalethela intuthuko le ndawo singakafiki kuzona siyeza kuzona. Imeya kaMasipala iRain Nkonyeni ithi kubathokozise kakhulu ukwethulwa kwalemkamo uthi lokhu kuzodala namathuba omsebenzi amaningi. Usijabulisa kakhulu thina iRain Nkonyeni ngoba okwakuthenjisiwe uhulumeni wethu ophethe sekuyenzeka manje okusho kona ukuthi umsebenzi usuyaqala noma ubani uzoba busy and icommitment yenziwe la uMEC ukuthi uma ngabe sebekhona bacela bangezi nabantu bokuhamba noma abantu abangabona basendaweni kuqashwe abantu bendawo so lokho kusijabulisa kakhulu ngoba kuyasilekelela ekuthenini bazoba baningi abantu abazothola imali eyokwazi ukuthi baxoxe ikati eziko. Uthi ngesikhathi benza uoperation siyahlola kukhona izindlu abazihlola bathola ukuthi kumele kuqalwe ngazo. Kunezinto ezu4 esizitholile ngesikhathi senze operation siyahlola esibonile ukuthi azakhekanga kahle so sikhomithile namhlanje nosonkontileke khona ukuthi ziyadilizwa ezinye zazo zizoqalwa kabusha before aye kule phase lesibili. Lo mbiko benwethulelo zaMando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisegama lakhe. Ubanjwe ke inkonzo yomkhuleko okhetho olinokuthula endaweni yasobizo kwesakacebe empangeni enyakatho nelikaMthaniya lapho bekuhlanganyele khona amabandla ahlukene ezenkolo ezahlukene ukuzokhulekela ukhetho olinokuthula nolungenazo inxushunxushu. Kukhulekelwe ukhetho olunokuthula endaweni yasobizo empangeni enyakatho nelikaMthaniya. Lo mkhuleko uhlanganisa amabandla ezenkolo ezahlukene ukuzokhulekela ukhetho olunokuthula. Omunye wampostoli uveze ukuthi bafisa ukuthi amaqembu ezipolitiki abe nokubekezelelana. Zokhuleka sikhulekela ukhetho la ngomhla ka29 kuMeyi. Inhliziyo yethu isekuthena uNkulunkulu akasilekelele sibe nokhetho olunokuthula. Ngesikhathi samanje sibhekene nezinto eziningi there are many scares that might happen kodwa siyamethemba uNkulunkulu ukuthi uzoma nathi. Injongo yokuthi sihlangane la obizo ukuthi uNkulunkulu akasehlisela umoya wakhe wokuthula kuso lesisikhathi samanje. Omunye behambele lenkonzo umnumzana uMpanza ugcizelele ukuba bekhulekele ukuba bezipolitiki bengabi nayo ingxabano ngosuku lokhetho kube ukhetho olunokuthula. Amaqembu ezepolitiki siyakhuleka njengabazalwane. Siyafisa kube nokuthula babekezelelane kungabikho ukukhwebhana owinile awine ngokucacileyo. Uma umuntu engawinanga akwemukele ukuthi akawinananga kungabe sekutholakala sekukhutshwa ngemkhonto nangebhamu nakho konke kodwa sifisa ukuthi sibone abantu bethatha ihlalo abayiwinile bawine ngobuntu baphathe kahle bacabanga ngabantu ngaphambili. That's November 2. Mafunga kama Mateo 7:7. Kuhambana ibn Malai. Akashinji ngoiteli. Akabili futo mama ela. Ngiyabazala. Akashinji into oyipheleko. Akabili into oyipheleko. Ezindabeni ze1 KZN TV channel 261 nibike lo Mabongi Mhlongo ngisa Richards Bay. Ake seyitolo nenebeselo sobuye sibuye futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi ukuthi nisahleli nathi kwindaba ze1 KZN TV. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Izokuba isixazululo ekagesi eRichards Bay. LDA lincenxe amavoti eThekwini. Kanti bazokukhomba notshwala abaphazamisa okahulumeni. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Izimakethe ivali iranda kuleli ngu-18.56 kuyidola lasemelika, libe ngu-19.92 kwi-euro yase-Europe, libe ngu-23.29 uma liqhathaniswa nepondo yaseBrithani. Intengo yegolide yona ingu-$2,301.15 ounce, kuthi intengo yoyilo ongahluziwe ibe ngu-$83.67 umphongolo. Ake sibheke enkosini yezemidlalo. Lo liphi lomqeqeshi kwiqembu lase-Richards Bay FC uRonnie Gabriel uthi unethemba lokuthi ezakhe izoqhela kuyizembe ngemuva kokuguqisa amaZulu ngamagoli 2-1 emidlalweni we-DStv Premiership wabakhaya bakwaZulu-Natal enkundleni yaseKingswell eMlazi eThekwini ngoLwesibili ebusuku. I-Richards Bay okumanje sendaweni ye-15 kilokhu ye-DStv Premiership ukunqoba kwayo kwekubuyisa ithemba ngokubalekela kwayo izembe. Inqobeko ibuya ke ndukwini yegoli elilodwa eqandeni eyithole kwi-Cape Town Spurs ngoLwesihlanu kweledlule iqembu esempini kefanayo nalo yokubalekela ke izembe. iBay isalelwe imidlalo emine ebukeka ingelula neze nokuyiyona ezocacisa ngamathuba ayo okubalekela ke kuyodlala ama-playoffs ekupheleni kwalesizini. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bakambombo shomnyama sethembe nidle amaningi esakeni ziyagoqa la. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.